Uhula simoyeni uhula umamela. Ukhula emoyeni ukuya kwilalela. Hallelujah. Oh yes. Ukukhula emoyeni umuntu omachurch spiritual kuza ngokulalela izwi likaThixo. Ukhula moyeni muthawula simoyeni utaka umamela kuThixo. Funa nge-English from verses 1. Mina ngingumvini owona ubaba ungumlimi. So yonke imvini ingekaNkulunkulu and umqasho womvini uNkulunkulu uqobo lwakhe. Amen. So yilelo nalelo gatsha elikimi elingatheli izithelo. Amen. Uyalisusa. Ngamanye amazwi umzalwane owumzalwane kodwa engenabo izithelo zomzalwane usengozini yokususwa. Umuntu onamandla ukususa umuntu emngcweleni uThixo noJesu. Elinye ikhono kwelinye akwazi ukususa elinye emngcweleni. I-action eyenziwa umuntu ngokwakhe. Yilelo nalelo elithele izithelo. Lokho mncane okwenzayo. UJesu ubheka into encane. Bese avuselela into encane. Akhipha amandla evimbibheni. Anisele lento encane. Akabheki into enkulu uJesu. Kodwa uJesu ubheka into encane. Asebenze entweni encane. Noma iminyene. Kodwa umsebenzi wakhe ukuhlawula ukuminyana. Singumsebenzi wezandla zakhe. Uyahlunga ubalithele kakhulu. Uyazi ukuthi umuntu othola 100 rand per week ethembeka akhiphe u1 rand. Noma ungathini lo muntu uzodinga ethola 1000 per week. Azi futhi ukuthi 100 rand okweshuku kwakho. Angikaze ngibone uJesu ejabulisa. All right. Yes. Uthi ke la ngoba umvini kade usebenze ekhipha amatshe unisele. Laba abunile ewahlunga. Verse 3. Nina sekuhlanzekile ngezwi engilikhulume kinini. Amen. Glory. You are already clean because of the word which I have spoken to you. Akhona phela ukuze sontweni. Kodwa ukuze sontweni kune package. Unezwi likaJesu asomkhuluma empilweni yami leyakho. Elizokwenza umsebenzi kuwena. Elizohlanza wena. Elizohlanza izibilini zakho. Lihlanze ingqondo yakho. Lihlanze inkolo yakho. Izwe lishunelelwayo. Akubanga umsindo ngalo. Kodwa funa ingene enhlizweni yakho. Bese wenza umsebenzi. Bese wena ulandela umsebenzi wethu. Sincedwa yizwe engena ngaphakathi. Bese lisuse ukuba wakaKheswa.
bese isuso ukuba wasebhulwa bese kusehona amatethe bese ngishintshwe bese ngifatuka ngibe nesimilo sasezulwini ngibe ngithathiswa liHoly Ghost ngibe nomqondo wasezulwini ngibe liHoly Ghost ngibe nokucabanga kwangasese ngahamba wakawudini ngenxa yomsebenzi wesiphambano ngabakala umsebenzi ngenxa yesu eshunelwa ngabakala imfundo ngenxa yesu eshunelwa basheni ngabakala ngileredwe batheni ungalithathi kanganiswe usikali ngahanyalile yenzela impilo yakho yenzela into umphilo bahawu ufana nokudla ufana ngisho ukuthi likunike isitabisi olusamata akumelana ney'limi awumelana nilo akumelana nama-attacks awumelana nilo amandla okuhamba makamtsamayo salvation uluso iqala kahutlo it's not automatic. asiphendetha lamphela mbele Lord oh yes hlala kimi nami kulawo nalena kulo njengalokhu igada lingethela iy'thelo ngokwalo jolo kale kale kinela balandela ithulwana lesa kwabana abide in me kulawo and nami kimi lena holo uma uhlala kujesu nojesu uhlala kuwena how do you just so just go kulawo kwena akusiva isavesi uhlale ejesweni engahlali asivesa vesa wodula sikadula yena wena ave ziningi into ey'phakamisayo sokuhlela ejesweni ingata thotse phamisa awusoluthu Jesu uthi uhleli bayakuthuka abantu umuntu uthi bawurake ba manje usuke uma ufuna ukuwophindisela nokoshaya obosophanga basolobhisa eOragani abakuthuke habawurake wena hlala wena dumo abakuthuke wena nzima habawurake wena yenza shwa irecipe yokufika ezulwini ukuhlala kuyena recipe awufihla lo linkulu lawo yena yazi indlela udokotela ahlupha ngakhona watsakutla doctor sokangayo umuntu okunika into ebabayo izokuphilisa kanjani into ebabayo motho awufendwe babamfela nje uneleta uphilisa shwa ungiqeda mayisethu udokotela angidlula sana doctor idla i-medication i-medication uyiqede uliqede bese uyuza kumina obosofuka ukhawuna udokotela uyakwazi uma uyiqedile noma ungayiqedanga doctor watsela uyiqedile awusayiqeda nojesu uyakwazi uma uhleli kuye noma ungahlalanga Jesu watsela hawudutse na usosabila uyena hleli kuye luthu yena naye ahlale kuye lena kulowe haleluya amen kunjalo nani kuphela uma nihlala kimi mina ngingumvini nina ningamagatsha ohlala kimi namuyi uthela izithelo eziningi ucaba ukuthi unesiphiwo sokushumayela ucaba ukunale indawo yawurela unesiphiwo sokuphatha uhlelo unale indawo yawuthola phuthelo unesiphiwo sokunikela unale indawo yawunehela kwaye lo muntu eseneyiphiwo azothi sikhathele lo muntu wenza yonke into esontweni ikhathe ethathozela bofela ikelekemu wena isithelo sakho kula eYCT yini isithelo sakho wena tulana tsa hao le mo isitiki hali musuthu shebile hali uhomona awasebenza wena ubhekela ngisho njalo wena ubheke kiba ubheka ngakuwe handi fela ukasheba umsebenzi womulimo ufile ngona kanti bangabheka lo msebenzi uNkulunkulu akuphe wona uzophinda kuphomuka utlabela ufomo uzophinda kunike enye anointing utlabela papa ufetolo yenu irecipe ukuhlala risipu kudula bese izinto ziyehla ebese yithewela heli mthwa waphenduka nini hawu nofetwini yini inkonzo yakhe sikwazi ngayo kifi thebele tsaya mo sibangayo kahle kahle wena ubani uNkulunkulu wakho wena beke bulimoki man kahle kahle yini izwe lakini uyaphi lifatshe la hami ke lefengu ya kae nizobazi ngey'thelo zabo lekabathi bakadithulana tsa bona yes
So what's good to share the band? They tell us that. Ke tla tsena go dutuma ka ditholwana tsa hao. When I get into the bag, tell us on to say to say, Hayi wena tlola ntho tse ngata, sheba tholwana tsa motho wa pola hao. and to so bona ukuthi bani baba one is 10. O tla bona monga ditholwana tse. Hey. Ufuna ukubona ubaba wethele simina. O batla bona monga ditholwana tsa ho Phela ithele ngisenza. sheba ditholwana tsa. Uzobona ubaba one is 10. O tla bona monga ditholwana tse. Omunye unempondo ubaba wethele unomsiki. Yebo una le mandaka monga ditholwana na le mohatla. Omunye uyakhazimula ngabhekeni. Yebo ngwaganya ha shebele. Indaba isekuthele uhleli kuphi? Utala yoka udutse ho kae? Uhleli unyakazi noma uyanyakaza. Udutse ha o tsitsinya ka potsitsinya na. O ha. Banokuthula abangcwele. Banokuthula. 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 Ungakhuluma kanjani uhleli isulu phezu kwakhe? Ukakwesho udutse ho di mo hao. Hani honi ngone uduze. Izulu ngaluhlele. Hani honi ngone uthawethe. Izulu ngaluwehlele. Awunasikhathi. Ayobini nakho. Oh, wonderful. 5. Mina ngingumveni. Nina ngamagatsha. Ohlala kimi namuye. Loyo uthela izithelo ezinjani bazalwane? Wafika nini la wasithi zinjani izithelo zakho? 1 or 0? Jiwani ka zero. Wafika nini? Unofisi nini? Wapaphatiswa nini? Unokona bethu nini? I never tell you something. Wani? Why bedlala ngawe bekusemanzini? Waba lapha la kwena uchabethi. Ngokuba ngaphandle kwami ngaphandle. Kanhle. Yabona bazalwane leti ngaphandle. Bayena tshwela kantle. Angeke ngikwazi ukushumayela mayisithi ngaphandle kaJesu. Hakinatsiwa ngena wathi kantle uJesu. Bazalwane angeke ngikwazi ukuniphatha kahle ngaphandle kaJesu. Hakinatsiwa lo tshwala kantle uJesu. Mina ngikho ngaphandle kaJesu. Nakiyo kantle uJesu. Ngaphandle kwakho Jesu. Angi. Yes. Kisenze Dokas. Hey, Moshege Dokas. Yeah. Abathabakehle. Bana Ukugeza njani? Mudimu ujetshwa. Wo, ngibana nini wena uthi? Utawa mudimu wena. Ngibana nini izulu? Nitophala manini holi wena. Athamathatha. Bana Uthixo. Mudimu. Ungithibele. Uphalani. Isizukulwane esisha sifuna ukugitshela uThixo. Generation ethabatha uphala wathi mudimu.
utayikhosa ngwanesu. Hey, uzoketha. Sikithenwe. Hey, lepala ngona. Sikithenwe. Hey, lepala ngona. Oh Lord. Sinjani? Rizwa. Sikithenwe. Lepala. Uma uthi kagibele na ekugibele uthi mawuhleli kuye. How many muntu tu yena? Bese yena uyagibela. Yana basawupala. Wena uhleli bani kuthi Wena muntu muthi. bese izulu lehle lezenjani? Ngiyasela ukuthi ngithona yathandwa. Nalo liyagibela. Ngilona belopala. Bese wena uthi Wena bosotha izithulwana. funda 7. Bala 7 wathi English bese funda ngesizulu. Owose hore sesulu. Yeah. If you remain in me and my words remain in you, that is, if we are vitally united and my message lives in your heart, ask whatever you wish and it will be done for you. Usefa kuphela. Funda ngesizulu. Sulu. Uma ngihlala kimi, namazwi ami ehlala kimi, ngiyaqala ngithandayo nikanzele. Uma ngihleli hamba kiduzi bese izulu lingeze njani? Nini ngiholi ngibeleta jwa. Kodwa hayi kunerecipe. Mbani hona le resi. Hlala kuye. Dula uyena. Naye ahlale kuwena. Yena dilo wena. Bese uyacela. Wena bosopupha. Irecipe yokucela. Ki recipe yakupha. Ucela kanjani ungahlalanga kuye? Ukupha shamu sabilo. Ucela kanjani engakugibela? Ukupha shamu sawupalama. Uthi uyayigibela indoda ayiqede. Ulimupalama muntu mukele. Ngeke ulishumayele ivangeli ungagitshela. Hayi, home irena efagelu sapalama. Ukhiphe uqoqobela izikhundla zakamasipala. Umthetho kamasipala. Akwenze. Awenze nje lutho. Awenze twalefe. Bese wenze njani? Obosuletha jwa. Uma nihlala kimi namazwi ami. Ngamanye amazwi hlala kuye namazwi. Kamanzi abadula uyena le manzi. Ukhona umuntu ohlala kuye angahlali namazwi. Wona le muthabi utera sande Umuntu ohlala kuye nesikhundla. muthabi yena lesikhundla. Service yokholwa. Abeli service ya Bese umbese. engahlali namazwi. Bana basabi le manzi. Uhlala kuye namazwi. Udula uyena le manzi. Uthini manje Thixo? Ngoba ubuhlali kuye namazwi. But how do you yena le manzi? Uma bekwethuka Haba uraka. uphendula namazwi wakhe. Uhambe kamanzi wa Hata uma ungahlalanga kuye bekwethuka. How sabula yena le manzi. Uma benginkokosela Haba ukokozela. nawe uzoba nkokozelo. Lwalota bakokoze. Utawaswenyeza. Asweni. Noma usayishonga intambo uzothi nawe kusho umzalwane. Utaphilisezo lwena. Awuhleli kuye kodwa amazwi awekho. Udutu yena pale manzi hayo. Hlala kuye namazwi. Dula yena le manzi. Yilo ozoshintsha ikharakta yakho. Kuona kachinja character ya hao. uJesu unerecipe eyodwa Just akufanya isinkulumo ifela. to mold your character. Utshwara character ya hao. Wena bahao. Hlala kuye namazwi. Dula yena le manzi. Abaningi bacela bengahlalanga kuye. Baba ni bakufa masalula wena. Akhona thina wena kade ngithanda. Haya mudiwa makhali nambe. Wonga ngibuza nje uhleli kuye. Okabona udutu yena. Ugibele yini? Upala bila. Hleli namazwi akhe. Sala kama nzwa hayo. Ave kunzima. Yehudi. Umuntu wakamoya afuna theology. Mtu wa hamo ya aitute theology. Theological. Theologically. Sebona mayikaphela. Theological sebona mayikaphela. Oh, theologically, tutu ena high school. Kodwa madoda ohleli kumina Bana yangu nzi ngoni. uthi uqinile. Ole uqeba Badla nibe ngenyawo. nje waye kama. Lo yenza nto yenza.
noma unamashwanga kanani hlala kuye namazwa uthandaza uwedwa noma etoilet ekameni Thixo mgibele isanengane ngiqede imessage yanamhlanje ngemolayitha wathathile Thixo hlala kimi udikudulaho ngizohlala kuhlale kimi ngitadula wena udule ufundise ukuhlala namazwi akho ude uyithuta amazwi akho nabo makhelwane ngifundise lebahayisane ngikude irecipe yodwa mntaka baba banokuthula irecipe lukusela hlala namazwi dula lebantu. Let us worship and pray. Kolwa izwi, kolwa izwi, Bushaya. Uyazi uJesu la uhleli khona kunamehlo. Wathina Jesu ngokuthi uJesu uyazi ukuthi la ehlala khona kunengane unyawo phela. Uyazi ukuthi une-supervisor engafuna emsebenzini. He knows. He knows. Uyazi ukuthi ufuna ukubulawa. He knows. He knows. He knows. Phezulu. Kholwa izwi. Ngithi kholwa. I will show you.
umandla. Siyabonga baba. Baba naye kuyaphisamela. Bazalwane asithole ilizwi lenkosi. Akuthwala rithole lentswe la morena. Isibuke. Kapo Jesu na re. Ayibonke igama likaJesu. Ande bitso la morena. uJesu bazalwane uvela noma simazisa waziwa njengenkosi. Jesu uhlanga botsijwa kapo mohlaisela la morena. Kukhona enye into evelayo kuye. Ona le ntwe ehlangu yena. Letha ama-duties akhe ukuthi abe yini noma ama-activities Jolo ka di emesemhlabeni. kapo di ketso tsela di ala tswa lefatsheng. Amen. Kukhona izinto ayelethelwe zona ukuthi zizokwenziwa empilweni zethu. Ona ntwe tsena di tlisetso di tlo etswa maphelo ka. Ama-duties akhe ukuthi ashintshe imvelo yomuntu. Ayibonge igama likaJesu. Jesu tsara fetule tlhaho ya motho. Ibe yilento efuna uThixo. Ibe nthwele bakwati modimo. Ayibonge igama likaJesu. Hallelujah. Ephinde veze Abuela hlahise ikhaya siyakwilo le haya la ka hulo. ngoba siphelani lana. Obana re a fella bo. Siyadlula. Ayibonge igama likaJesu. Hallelujah la morena. Ephinde sinikeze i-address Abuela re fe address. yokuthi siyaphi. Ordinary akaya. Ukuthula kubazalwane. Ngoba hallelujah. Asithole ilizwi lenkosi Ayithole lentswe la morena. kuMark chapter 14. Mark Evangelini kaMark chapter 14. Mareka chapter 14. Singena esizweni senkosi. Ngena silalo sa morena. Glory to Jesus. Oh, hallelujah. Ngesibuke kancane uJesu ukuthi uthini nanokuthi uzothini kweyakho impilo. Amen. Mark chapter 14 asifundeni uverse 22. Chapter 14 verse 22. Mareka. Yes. Mark chapter 14 verse 22. Yes. Wathi besada uJesu wathabatha isinkwa wasiphusisa wasihlephula. Yes. Wabanika wathi thabathani nidle lokhu kungumzimba wami. Qhubeka. Wasethabatha isitsha wabonga wabanika baphuza kuso bonke wathi kubo lokhu kuyigazi lami lesivumelwano elikhululwa ngenxa yabaningi. Yes. Ngiqinisile ngithini alisayi kuphuza okwesithelo somvini uze kufike lolo suku engizakusiphuzwa ngalo sisisha ebusweni kaNkulunkulu. Ayibonge igama likaJesu. Hallelujah la morena. Lana amazwi kaJesu okugcina. Anathi mathwa Jesu. Esenze zonke izinto, Asayenze kaofela. waphulukisa abagulayo, Aphilisa abagula. wakhipha abantu ezonweni, waphuma imoya emibi, kwenza yonke into. Antsaba tulibe antsaba elithi. Usebeka angazi kwakusele how many hours Akithi lo sethe ukuthi emkayo. ukuthi ahlukane nabafundi bakhe. Ore arwana le barufyo bahaya. Usethi kubantu laba amaKristu noma bamnikeze abazinikele kuJesu. Usari bathwale bakristo bayine. Ubanikeza nomthetho uthi thabathani. Ubanemela ore nkang. Lento sihlanganisile eyokuthabatha. Twele kophathe kyahunka. Si umzimba wakhe. Milwa ha. Ngalokho simemezela ukubuya kwakhe. Kahori biyahunka. Uthi ezefika ibonge igama likaJesu. Olesa bahunke. Esekhulumile nempilo zabantu. Asabile ngamaphilo. Babasize ezonweni zabo. Abathusani bintsawo. Babasize enyameni ayibonge igama likaJesu. Hallelujah. Bashintshe ingqondo zabo. Afetula dikelela tsabo. Kodwa bashiya nale ndaba Ubani basiya le ndabe. yokuthi angenani esidlweni senkosi Tena sijor samure. ukuthi ningikhumbule Olindele nkompule. ngoba mina ngeke ngisaphinde ngibe nani. Ubani akesakho tike balona Kodwa nfa. sesahlangana embusweni Ubani sereta kopha abenzelana
esikwetile abazongena kubona ndawo zabamhlophe batangena kabila esikwetile mo abazongena abantu abamahumusha basiyalokele bamahumusha ayibonke igama likaJesu akuzongena abantu abanamanga usiyakena abathamanga kuzongena abantu abahlambululeyo utangena bakahlambululeyo ukuthula kwazalwane ozoba haleluya siyohlangana embusweni ozayo utakopana muso ikhaya elisha utamuso muso ota ukuthula kwazalwane ozoba haleluya asali bazalwane. Hallelujah. oh yes Kholwa dumela lungisa indaba yakho noNkulunkulu. ulisetha bona kudini Kuliphutha ukuthi kube khona abantu ongabathandiyo phakathi kwebandla. imphoso bethe bathosa bakathika Akile thina lapho ngane zakwethu. Funda verse 22. Bese siyabanikeza. Yes. balathe uJerusalem bane Bathi besadla, Yes. uJesu wathabatha isinkwa, wasibusisa, wasitephula wabanika. Amen. amen Ukhona thina emakhaya lethu wena mahenga borona izidlo esingangeni kuyiso ithothe sakhe uma kunemicimbi. hawuna le mikiti Kukhona into esuke ikhulunyiwe lapho. umuntu ekuthense Siba kuwe naleyo nto. nilwana nemthweni Kodwa lana sizothatha ngenxa ukuthi wena ngixoxe kalibaka kuye bathulula isibusiso. kule walumuntu athona Ayibonke igama oh likaJesu. yes Lana lesidlo senkosi wona sidlo sabule ukhulume isibusiso phezukwaso ubuyile khona nofatho ukuthi bonke abangena ngenhliziyo evumayo wona bangena kaphela uthethile la bamukela isibusiso. bamwela khona nofatho Nawe uzomukela isibusiso. wena lwena uqomwela khona Lungisa nofatho umqondo wakho, lungisa ingaphakathi kwakho. dukisa bukari bawo dukisa kele ya hawo Ayibonke igama likaJesu. solomon Asibale namabhayibheli ethu. alukona babelitsa rona Abafuthi benikeze bana babo bona balife izo zethu nethambi sebazalwane. kelo tsa Ngibukela isibusiso sikaNkulunkulu. Baba wethu ongcwele, wena wesewe Nkosi yethu Jesu. Naku umsebenzi wasishiya nawo. Wathabatha isitsha wasibusisa. Wathi lokhu kuyimzimba wami ufihlelwe nina ngenxa yebhambeko zenu. Wathi lokhu kuyiligazi elichithekile ebelinginatsala. Busisa uNkulunkulu othongcwele esathatha isinqumo sokungena ezintweni zakho owasibisa kuJesu Kristu zobuya. Amen.